Ngiyawablessa ngoba mina ngiyalutho ngasala nje. Ayeye ntombazane haweza manyana. Ayala ithanda khona haweza manyana. Ayeye Saphinde sahlangana futhi babukele emakhaya sahlangana kulona uhlelo likaMboni Dube ezomdabu babukele emakhaya njengoba nibona namhlanje siphethe yena umbhemi odume ngokuvusa induku uSicelo Dube babukele emakhaya simbone kakhulu enkundleni zokuxhumana simbonile enkundleni zokuxhumana ebekhala ngayo abantu bakhe bekhuluma impela ukuthi ivusa ime ithi mpo induku ibheke phezulu manje nathi babukeli size akeze futhi la kwezomdabu azositshena ukuthi yini le enza ngayo abantu ukuthi bakhale ngeimbiza zakhe kangaka uSicelo Dube babukela ke simbingelele siphinde sikwamukele bawaforce yakubingelela kulona uhlelo lolu sithi kunjani mfowethu siyaphila njani nina bafowethu ngendlela abantu abake bangizwe ngayo ngithi nje mengibingelela ngithi wensizwe ngiyaphila bafowethu azoke uyaphila njengamanje yebo uphendula umbuzo wakho ukuthi ngenza ngani hayi kulula mfowethu into ebalekile inhliziyo nothando lokwenza into nokuyimisela into nosukuyenza azoke nokunakekela abantu bakho yebo oqala lokubalekile noma ngabe umuthi wakho unjani kodwa uma ungenalo uthando noma ungenayo isineke ngeke ilunga into yakho yebo sibuyele la amukho umuntu owedalelwe ukuthi induku yakhe ithambe ngoba wonke umuntu uthi mena 18 ena 17 usevuka ekseni ibimile yini na ungcola suke kungekho ngaphakathi yabo kodwa uma kuwukuthi useyingcolile yebo izwa nenkinga yabo nje umuntu uphila ufuna ukuthi nje noma uchama nje ungaqhanyelwa nje liyimele nje lilalele nje ube nemthambo la endukweni yebo ekhombisa ukuthi igazi liyanyuka liyehla yebo ngoba uma ukuthi asanye okwazi ukuthi sekukhona umthambo osuvalekile lembiza ke le umseshi hayi ngagaranta ngafuthi ngona umseshi lo ugranta kwami ngolomseshi lo ngenzwa abantu asebeba usebenzisa yebo uvula imthambo ngaphakathi endukweni yebo ulapha izifo induku nje ize ibe nenkinga induku ize ithambe induku izisheshe induku ize ingafuni ukuvuka it's because sokhona ukungcola yebo kukhona izifo umsebenzi walembiza ke le umseshi usesha izifo negama lazi ngisho ukuthi umseshi sicela usiphe baba kaMseshi umseshi simbone ngamehlo sababukela emakhaya usesha izifo ezingaphakathi noma ngabe unelumbo noma ngabe unomeko noma ngabe unesesigcwala umoya noma ngabe unelonda yebo ngabe unomeka izifo nje ezithikameza induku sikhumbule ukuthi isikhathi esiningi uma kuwukuthi unenkinga emzimbeni induku ngeyesebenza induku ifana nenjini emoto imoto uma ungayinakekela ungafaka amafutha ungawenzi ungafaki nje namanzi service yebo ungayiservice imoto izwa nenkinga same thing nenduku ke ufuna ke iqolo nenduku hlezi uninakekele ukuze ukwazi ukuthi uyemcimbini uhamba udlala igame yakho ubuchase ngalembiza ke ngoba iyachatha igame ayipheli ngo90 minutes igame la iphela ku extra time ngiyeme penalty ngoba kusekudlala M10 8 wafa uza kubuza umama la ukuthi nene kanti wenza ngani ingasomtshela ke ngoba umlomo ngoba uma wamtshela uzobona ukuthi uzombulala iyafika lana ke baningi ke sibe mathisile ke ngoba injalo nje iyamethisa yebo ngangashaya ivideo la ngasoku umhla ka8 January ngifika nama reports ukuthi last year ama reports engiwatholile babo u70 abantu ababuye nama reports ukuthi bamethisile ngathi kulonyaka nje okumhla ka8 sebe u5 ngisho ngoJanuary manje nje okumhla ka16 siyahlala asebemethisile asebebuye nama reports sebe u19 nje okumhla ka16 February njengoba kade kuyivalentine angazi ngoba phela abantu bayiqoqela ke imbiza ke before ivalentine ukuthi nje ivalentine kade ikuthanga nje izoshiya ekutheni kunakele kodwa phela sakhe imizi ingakho ngithi imizi ayivuke imithi impo yini nasi yakha la yebo ayiboost bakwethu lembiza le ilapha izifo ezingaphakathi ukuze ikwazi ukuthi induku ibuyele back esimeni sayo ngoba if inezifo umunezifo ngaphakathi induku izwane yebo ngomseshi njalo iphinde futhi bize la
ungangizalwa gogo. Before ngeke ngazalwa gogo sikhona ziningi. Nginawo upowder wenduku. Yebo. Nginalo uqando. Yebo. Nginaso isibhamu esikhulu. So okusho ukuthi wena bafo kahle kahle udila nento yaseKamerweni. Mina nje udokotela wenduku. Mina ngidila nenduku. Yebo. Ngidila nenduku nje ukuthi uma unenkinga nje uvusela umuzi. Manje umuntu wesifazane ke nangu umuntu wesifazane uyaqhamuka ke yena ke akanayo inkinga nenduku ngoba induku akanayo unesifo mhlambe noma usehlekelwe nayimizwa yocansi akasalilangazeleli into enjengana naleyo uyakwazi ukuyisetha nayo. Muhle lo mbuzo. Akwesiqale sifeni akasibiyeke akwesibisiyeke indaba zemizwa siwa emizweni ngoba ufuna uqala ulaphe bese uthola imphumela. Okay. Owokuqala nje umuntu wesifazane most of the time 90% abantu besifazane once oba nengane kunomjovo abajova ngawo la emuva eqolo. Yes. Uma bese yobeletha. Yebo. Noma ngabe uyabelethela noma ngabe uyahlinzwa. Yebo. Lo mjovo lo iwona lo odropa imizwa ngoba ngathi besakuhlinza senimayaklinza ke anginakuzwa lutho. uNkulunkulu uyadalela vele ukuthi ufunakala uzala ngomjovo. Yebo. Uzala nje uwena uzokube nengane baningi abantu ke abangafazela abangazange bakodokotela abazala ngibe akodwa kudala hayi njengamanje la ke joyizwa ke seli kanje na ke. Yebo. Even nelwane ilona sidodela but ingane iyazala ke yakhulu siyahlona ilwane ethini. Yebo. Yabo. So lo mjovo lo uma kwajova ngawo imizwa iyadropa. Right. Asinesifeni ke naye umuntu esifazana uyi-human being egcinile nawe uyaba nomeqo naye uyaba nelungu. Yebo. Uyangcola naye. Naye uyaba nezifo zani zocansi. Yebo. Lembiza la uyayisebenzisa. Yebo. Ekuzokwazi ukuthi ilapha intoni isifo sakhe singaphakathi. Yebo. Siye lokho kuyimizwa ke ikhona vele imbiza yomama abayiphuzayo if ukuthi unenkinga yemizwa. Yeah. Kube ibhodlela nje elikangaka nje uyayiphuzela nje noma ngabe uzovuka ubaba noma ngabe uzicingeka safika ubaba. Yebo. Uzela manje. Beside ke lesi iseceleni yona ke kodwa kumele ngiqale ngeze njani athole lezi aqaleze njani alapheke. Indlu ngeke uvetane ifike siphezulu nje kwi-roof. Uyiqale phansi. Yebo. Matrencha inyuki yephezulu. So siqala lapha isifo oqala then kuma sibuyisa imizwa nazo. Right. Ngiyala manje. Unganzwa ugogo. Negama liyazisho. Ngane zolala kogogo. Sho ukuthi umsukhase ngalembiza. Ingane Xoshe. Bezolala kogogo. Ngoba zizobona izinto ezingalungile. Ungathi phela ungayi phela mina usele ngibhodi. Uqhuphuka sele ngibhodi la. Ngane zolala kogogo. Uzwakala kungalo ukuthi hayi khona into eyenzayo. Uyabonga umama la. Uthi umkhulu ngaphezulu. Macabangeke ukuthi umkhulu ngaphezulu usho uNkulunkulu. Hayi usubosha wena ngoba. Sho ungabonwayo kushiwa wena ngo. Usuka phezulu. Guys, lena ke ishaya iqolo. Yebo. Abengikhunja zeqolo. Uma ukuthi iqolo lakho li stiff ngeke kwathi umuntu kamela. Iphinde futhi izoshaya umeqo. Yebo. Umeqo uzwa nenkinga. Izoshaya inyawo. Yebo. Abaphatha inyawo. Iphinde futhi izoshaya intoni inkwashi. Uma ukuthi unenkwashi. Nenduku ethambile. Iyayenza ukuthi ibe strong. Yebo. Ibe strong. Bese sizwa ngithi ungazolwa gogo ngoba induku iyaqina ibe strong. And then umama mase efuna induku yakhe ufuna into ethambile akafuni umnenke. Akayifuni into eqinile ethambile, ufuna into eqinile. Yebo. Akayifuni imvubu iyatebezela. Ufuna Induku. Ayegobile induku iqinile. Shawanabi yebo. Umuntu ukhase ngazo zombili ezimbiza lezi. Uneka ithawula loma lethi qwa. Ngisho lo 5 liter wamanzi ogcwele awuhlengisa uzambele nje uyiwokhele nje ungabona inkinga. Ngoba phela usuklinekile ngezi. Imthambo isivulekile, igazi seliyaflowa manje. Yo. Isilokhuzana ke. Isiphelele. Omunye umbuzo ke abajolo ukuthi bame nawo ukuthi umuntu hayi manje ihlala emzimbeni. Yes, iyahlala emzimbeni. Kodwa kudependa wena ukuthi wena umzimba wakho unakala kangakanani. Okokuqala mhlawumbe uzolala nje wesifazana ojovayo. Uma ukuthi nomjovo njengoba ungena kuyena usathe lokungcola. Ufaka kwena ungcola. Kuvala imthambo. Ama-reboost, ama-energy drink ayayivala imthambo, ayenza igazi libe njani libe ndikindiki ungakwazi ukuthi uhalela umuntu. Ayayivala imikhuzana imizwa. Kuzoba u-acid especially lo mnyama engeze ngokubiza ngegama bayawazi abantu abaningi. Yebo. Lo acid lo uyingozi kakhulu ngoba umuntu wesifazana ayi-acid futhi yena lo mnyama
umenze ukuthi abe manzi. Okay. Wena uzokwenza kube njani? Wena uzolekha wena ekamereni. Yini na? Ekseni usha energy drink, emini usha acid. Ntambama ucabanga ukuthi nene umzimba wakho uzoba kanjani lapho? Yabo? Yebo. Kumbalekisa umzimba wakho unakekele uservice njengoba uservice imoto. Yebo. Indawo eziningi ke ngiyazihamba ngeke ngicacise lokho. Uma ngithi ngizofika leyo ndawo leyo ngisuke ngizofika ngizovakasha. Owami ukufika ngizonilethela imbiza enidingayo ngoba abanye abantu abafuna ukuposelwa ngoba ngiyaposa ngaphela manje abafuna ukuposelwa so ngithi okay ngizofika lapho ngakunini. So usumunye umuntu uzongibuza athi nene ufanele ngakisi uthola ukuthi ngakuba akukho noyedwa umuntu engeke ngimuze ethi ufuna imbiza yabo ngiya endaweni la ukuthi abantu sebebaningi abathengayo kumina. Yebo. Sibaningi abathi hayi woza ngala ngathi Ngicela ukubuza ke lapho isicelo ngibuzela nabalandeli emakhaya abakulandela abakubukelayo ukuthi mhlambe ake sithi i-maximum yabantu mhlambe osuka ngayo uye kuleyo ndawo abantu abangaka mhlambe asebekulindile phambili kuleyo ndawo ukuze nabantu bezokwazi ufuna abalungisane basizane ukuthi babezane babe bangaki mase bakubiza ke wena ngala. Ya ukuthi okokuqala ayikho into osima uyenza kwesikhathi manje inyuke iyephezulu emsamo. Yebo. Kodwa ngithi mina abona uma bewu20 iyale ayikhinking. Okay. Ngiyazi ukuthi lapha u20 bazofika next time sengibuya mhlambe ngenyanga ezayo. Phela iyasebenza. Ngazoke. Uzothola umunye ngithi. Ngazoke. Umunye. Ngazoke. Yebo. Sibone nje eCape Town. eCape Town ngiqala ukuya khona last year. Yebo. Ngo-March. Yebo. Then bebe bancane. Kodwa nje bengizoya khona ngomhla ka1. Yeah. Bawu50 futhi ngalo 50 abashithi CEOs ba more than 50 ngisho lokho eCape Town. Yebo. Ngomhla ka1 ngizobe ngise Cape Town eGugu lethu uMondla. Yebo. Ngomhla ka2 na ngibe eGoli hayi eGoli eShell Garage eMTN Bank baningi kakhulu khona. Yebo. Ngomhla ka2 nje sengishilo ukuthi ngizobe ngilapha eGoli eMTN Rank eShell Garage kuNorth. Inamba yami ngizoyishiya la inamba yami ukuze umuntu afone athi sengila angafoni ukuthi abuze ukuthi ugcine ufikile yini ngoba baningi ke abantu abazobuka le video angikwazi ukuthi ngikadlala ngabantu abangaka njengoba nginabantu abangaka ngithi ngizofika ngiqede ngingafika uma sengizofika okwazi ukuthi noma kanjani ngizofika wena fona ukuthi hayi sengila ngizogqoka kanjani kumbe ulokhuza kanjani ukuphi nendawo bese kuthi ngomhla ka3 ngizobe ngisempumalanga nikhumbuleke ukuthi akusiyona imbali le ozoyitshala unkosikazi kwamkhiphela inkomo uma ungamanelisi uzokushiya noma ngabe nemali engakanani uzokushiya uma ingavuki asibonana khona izindawo lesengiyishilo ayivuka imizi siyabonga Singalila tata mapresa ngoba mina ngiyalutho masala nje